wena wendlovu, wena wendlovu, wena wendlovu, wena wendlovu, bayethe, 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 bayethe. hlangana umhlabathi, hlangana amakhosi. Ngibonga uNkulunkulu kaShembe ngokusipha wena. Ngibonga uNkulunkulu bonke. Onyaze engasi ngasigcinela wena ngonyaka. Ngibonga ngoba noma sekuthiwa zikunetha kanjani ngonyaka kodwa umile umele isizwe sakho. Ngonyama uNkulunkulu okhokho namathonga azakugcina ubona iminyaka neminyaka. Ngonyama sazi isilo esikhona sizodwa. Thina njengamazoni la uyakhona so yakhona. Siholwa inkosi endala kaMpumuza. Ikhona ngaphakathi kwethu ngonyama. Sihamba namakhosi onke akaZondi aphume ezizweni zakhe akugadele ngonyama. Siyabonga Nqengelele ukuthi ube kanye nathi usikhusele usigadele ngonyama yethu. Ngonyama selishonile ilanga. Angeke sancenga manje. Izwe lokho kumele kuwe lokho. Siyakwamukela ngonyama samaZondi ukuthi uyosigadisa umhlaba wakho, umhlaba wokhokho bakho ngonyama. Thina nezizwe zakho nezinduna zonke ngonyama sizosivikela isihlalo somkhosi. Njengoba silapha ngonyama sithi ubuyisa ithemba emhlabeni ngokuba uZulu. Usibuyisela ithemba ngenhlonipho. Usibuyisela ithemba ngokuthandana nokuthanda abantwana bakho. Ngonyama sithe ukuthunywa wena asikwamukele. Sase sithi namakhosi akaZondi esihlalweni sicela ukuzoletha amaguqa awu120. Sibonile ngonyama uhamba uhlupheka. Ingakho sifuna ukumbonga uNqengelele. Kodwa ngonyama nabantwana bakho sizokwenza isiqiniseko sokuthi isihlalo sakhe silambe aswela somi. Siphinde sathi uNdlunkulu siyamhlonipha ngonyama sathi indlu yakwaZulu ayingalambi. Indlu yakwaZulu sifuna ukubona ibumbene ukuze isizwe sonke siqoqeke. Ngonyama uNkulunkulu akugcine namakhosi onke owabekile namhlanje ayakuthanda ngonyama. Izizwe zonke iphuma emazweni akho ahlukene ngoba ifuna ukukubungaza ngonyama. Nawo amasosha akho ngonyama la uyakhona yakhona. Nawo amakhosi akho ngonyama azimisela ukuya la uyakhona. Sengivala ngonyama. uShembe akubusile.